7. Talk too early. Oh, indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Okay, so kuyona ke indaba yesintu ngikumukela mawusilalela oqala namhlanje. This is indaba yesintu iba khona ngolesithathu from 7 to 8 and kumnandi ukuthi lo hlelo likhona ama podcast ala ku app mothando ngaya ku YouTube channel yeGagasi so that uzokwazi ukuthi ubuke mawufuna ukubukela live and also mhlawumbe idatha livuma kahle so uzokwazi ukuthi ulalele ubuke kahle mawususendaweni ye-Wi-Fi njengakamlungu kanje. But now ke sikhuluma ngendaba yesintu nesiko layo lo hlelo ke ila susakhona ama myths siwabeka eceleni sizokhuluma nje about izinto ezisithintayo siphinde sifundisane as well. Yeah, namhlanje topic iqhamuka kuwena mlaleli. Remember last week we had the open line la wawubuza khona and khona topic eyavela sayibhenga le process yokuthi umuntu uyakwazini ukuthi introduce kumsama wakubo noma edlozini and kumbe kunento kumele yenzeke ukuze inhlahla zembuleke. I think igama lokwembula yebo lelo ekuthena abanye abantu bazalwa begaxile uthola ingane ithi zalwa from the neck uzocrossa esifubeni kube leyo nto isho inhlanhla ingane efika nayo, right? Then kuzoba ukwembatha into esamhlwehlwe like. So this is what we're discussing ke namhlanje ku10 lezi zinto zilungiswa kanjani. I have my guests azoba nathi la wisoqala la ngomkhulufakazi Mlaba nayo lapho isinto sekubingelela Ximba. Welcome to Gagasi. Sohlaza ngiyabonga kakhulu ngibingelele abadidiyeli bohlelo abaleli emakhaya sanibonani. Sibonga kakhulu kuMlaba. We also have uNkomose uMakubane umlondolozi naye isasi sesintu nezokuthandaza. Sikubingelela Nkomose. Sohlaza uMathomonya uhahwa cela ukubingelela kwena mfowethu, cela ukubingelela uproducer, ngicela ukubingelela uMlaba abalaleli nababukela on YouTube uMathomonya ngicela ukubingelela. Okay, ngizothatha ama comments akho ku Facebook page Indaba with Alex noma uye ku Gagasi FM Facebook page. Ngikhona futhi na ku X as Alex Mthiyane usebenzisa leyo hashtag @indaba yesintu. Nama VN ngizowathatha as we proceed with the program. The number yakhona izothi 078 934 2827. Ukuthumela iVN ke leyo. Ibe mfishane and ube kwindawo eyikhona elingenawo umsindo. And then busu uyafona ke kwi-number that I will share shortly. Ngizoqala kwena ngoba ngikintroduce eqala Mlaba. Ikhona into ewukuthi izinto zomuntu ziyama kuze kube khona iritual edinga ukwenziwa ukuze aphephiswe engozini o athola impumelelo. Ikhona njalo? Kunjalo Sohlaza zikhona singabala nazi izinto ezusiko impilo siphinde sibale futhi izinto ezimkhuba yekhaya ezama families ezingeyona impoko. Exactly, khona izinto ezusiko bese kuba khona izinto nje ezumkhuba wakwaMlaba. Njengokuthi Sohlaza siyazi ukuthi thina mhlambe kwaMlaba ngenza isibonelo siyagcaba. Uma kodwa mina ngingagcabile ngiyinzalo yakwaMlaba uthola into zami imile kufanele kuze kuyogcinwa lowo mkhuba ngoba kuumkhuba kulona usiko. Kwakusuke kunezinto ezithize ezazenzeka base bethi abantu abadala ke senze kanje ukuze sibone ukuthi lengane ingiyala ekhaya ngampela yini. Uma senza lokhu yaphila iyala ekhaya, uma ingaphila kuyona iyala ekhaya. Igcine manje lento sengathi iwusiko kanti iwumkhuba yakulelo khaya. So izinto ezifana nalezo kube yizindaba zeingubo kubo yizindaba zemsamo kuningi izinto ezibamba impilo yomuntu uma ingalungisekanga. All right, into efika confuse ibadida abantu abaningi ileyo ukuthi khona umuntu othi mase enzelwe lo umsebenzi lo kuqaqeka izinto ekutheni kusekwenziwe isiko noma kwenziwe umkhuba wakubo izinto zivuleke zicace zenzeke. And then bese kuzoba khona umuntu othi nami am as equally successful as lo muntu lo but angiyenzi leyo nto akaze kwenziwe umsebenzi angaze ngenze lutho but I'm fine, I'm successful. So would you advise ukuthi lo umuntu ahambe ayo hlokoza inyosi zivele zithulele kube kumhambela kahle? Sohlaza ngiyabonga kulombuzo. Kuyenzeka uthola ukuthi senginabantu abagcina bethi hey ngangi right kodwa ngaqala ngathinta izinto ngaqala ngaphuma ukuyohlola yila engathola khona inkinga ngampela utwaye labuya ngendlela eyisimangaliso. So bengizothi mina uma into zakho zihamba because ukusuka uye kwaMkhulumlaba uya kuNkomosi uyohlola yingoba kunezinto engahambeli kahle empilweni
bese uyahamba uyocinga ukuthi kusala kuphi bese bekulungisela. Abanye balimala nje beqala ukuhlola kumlaba kanti umlaba uyihlolela manga umuntu nje oyiscam beqale bethinta izinto ongafanelekile. Example ukuya nje bese ufika uyahlola kumlaba athi umlaba ayiwona waphunyelwa isisu uthi uyaphika athi ngiqinisile awukhumbula ukuthi wake wangena kuma period ungesona isikhathi sa ugcina uzuvuma into ongesiyona ngalesikhathi usugeza usulandela lezi izinto usuyidonsela inhlupheko osuzohamba nayo forever. So bengizothi ke sohlaza kumlaleli uma izinto zakho zikhambela kahle kule lane okuhamba ngayo ibambe khona uma zingalungi phuma phela uyobheka bese ungakuthathi konke okushiwo yithi ngoba khona okuyikho khona ongesikho. So thola second or third opinion. Yes. All right, join the conversation ke ku 0861 596 596. Yenjani izinto ezibikwayo kumbe uhamba uyokwenza umsebenzi othile wokulungisa ke izinto. And then bese ngisa kuwe ke la Magubane. Umuntu mhlawumbe uzothatha uhambo or uyasuka usohlala kwenye indawo uyofunda khona or uyothola umsebenzi kumbe uthola itransfer. Sekumele ukuthi kube khona into ayenzayo yini yokubika noma amathongo vela ayambona adinga ukuthi azayokhuluma emsamo. Kuyashiyana ke sohlaza. Yonke into iyabikwa. Thina sabantu abakhuliswe ngani ngenhlonipho. Mawuphuma ekhaya uyasho ukuthi ngisaya endaweni ethize ngicela nihambe nami ningivikele. Kubikwa ndlelani? Ukubika sohlaza nokuguqa nje lapha emsamo empepheni uyabika ukukhulume nabantu abadala uyishisa impepho noma uthemeleze nasesibayeni ungaya khona futhi ufike ubike kuya ngokuthi nini ekhaya iziphi izinto enizenza amanisuke nicela indlela mangabe niphuma. Okay, konke ngikuzwe ke uyisho lana enkomo singizoyisho nje ngamabomu la ngoba imize ayifani. Khona abashana nezingane ezingayi emsamo kufanele malume akukhulumele kumbe lowo kuyena oyi-spokesperson senu kwi-family ngokwe-seniority yakhona. Ngikuzwe usho ukuthi kwakhona ukukhuluma nje khona yini iphutha uma umuntu ezikhulumela yena uyingane la ekhaya but khona abadala kunaye khona umalume khona ubaba wenza lokho. Cha alikho iphutha lapho sohlaza kodwa ekhaya kuya ngokuthi nina istructure senu mangabe kuyomsamo ubani okhulumayo. Kunezinto ezisuke zithinta impepho zifuna umuntu oyinhloko ekhaya bese kube khona ukuthi ekhaya uyakhuluma ukuthi uyendaweni ethize bese kuthi hamba uguqa lapha ubabikela abantu abathathu usuyaphuma manje uyendaweni ethize. In our previous shows you have said this when Nkomosi you had said ukuthi ilento njengoba singabantu singama spiritual beings ezinye izinto ayidingi physical ekutheni you must have tangible things oyithintayo. Even kwakhona ukukhuluma I think umnye umlaleli wazi washo wathi bekuthi makuvela umkhuhlane kube kuthiwa abantu abadala ke bethethe nje behambe khona egcekeni ngaleke ukuthi kuze kuzoshiswa impepho njalo njalo. A powerful kangakanani ama voices abantu ekukhulumeni nje whether it's your wishes or mhlambe ukhuza umkhuhlane njalo njalo noma konke kudinga ukuthi kuze kiwe emsamo. Sohlaza ingakho ke kuthiwe qaphela ukuphimisa ngomlomo wakho ngoba ulimi liyadala. Thina ngolimi siyakwazi ukukhuluma into yenzeke ngoba vele kunemoya esigadile nathi siyakwazi ukukhomanda imvelo. So uyakwazi ukuthi isimo esithize mangabe ubhekene naso usikhulume bese labantu okuyibona abakuphethe ebese bekwazi ukuthi bekuzwe ngaleyo nkathi. Okay, so akusho ukuthi ipassword ayingeni uma impepho ingazange ishiswe even nakho ukukhuluma nje ngomlomo. Sohlaza le eyokubika ijula kakhulu la efika ingijulise khona. Zikhona izinto yothi uma uyibika zifike ibhimbe kakhulu phambili ngenxa yokuthi ubikile. Ngokosiko njengoba unkomo sebeka luthi bika ukuthi uyaphuma njengengane ehloniphayo etshela abazali. Uzokhumbula ukuthi ngisho indoda mayizophuma ihambe yofuna umsebenzi eGoli isikhwama sasilala emsamo kwagogo ivuke ekseni noma isibuye emsebenzini ibika isikhwama siyolala lapha emsamo nomholo wayo njengoba uzwa abantu namhlanje ethi ngihola namhlanje imali alisenziwa lo lasiko. Kodwa ngenxa manje yokuganga itechnology yabathakathi ngendlela esikhule ngakhona sekukhona manje izinto esithi masibika bese vele zihliphika ziphele
ngenxa yobuthakathi awusekudinga manje kube ukuthi umuntu obonayo noma umthandazi abe ne strategy sithile ukuthi no yazi makunje thatha ikhandlela mhlawumbe uyokhuluma kuphi ungaye emsamo ungaye empepheni because impephi nesicupho esithize uthi ungathinta ithongo uvele kuhliphika into zakho. Oh, okay. All right. No, yezwakala. I think thathu Sehla Joy from Newcastle. Welcome to Gagasi. Namhlanje sikhuluma indaba yokubikwa yini ebikwa emsamo nomuntu uyabikwa yini yini enga-unlocka i-success kuwena as well ikuvimbele naseyingozini ikuphi la esiyishaya khona ezinye izinto kuthiwa sinasidingo. This is what we are discussing. You're on Gagasi uhlelo indaba yesintu. Fona-ke nawe njengosiya ku-0861 596 596. Sure siya. Alex ninjani? Right bafu kunjani kwana? Saphila. Yes. Alex ngicela ukuveza kanje mina. Singagula ngokufana noma sibe nokugula okufanayo. Kodwa ukulapha singalashwa ngendlela efanayo. Engizama ukusho ukuthi umuntu nomuntu ngokwazi angazi ngamakhathakhatha kodwa ngokukamoya uma umoya engcwele ufika mhlambe kumina uthi ubhuti lo akathatha ishumi ahamba yobeka emsama afike akhuluma noma lo munye akahamba aye ekhaya afike wenza umsebenzi. So lezo zinto ayifani kodwa ukugula kukodwa. So akusikona ukuthi yonke into mhlambe njengokuzala wembethe kuzokwenziwa ngendlela efanayo. Omunye umuntu kunendlela yakhe eyedwa uma ulandela ngokukamoya udila naye ngo. Izosho ukuthi lo mlaphe kanje hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi kuba indlela eyodwa. Okay, all right. Enkomosi nangu siya. Yeah, Sohlaza uqinisile usiya ngoba isikhathi esiningi abantu sebeneformula. So kubalekile ukuthi mangabe umuntu olapha abantu ulalela kakhulu moya. Nenye into ke lento ethinto usiya. Abantu mangabe behambile belaphi bendabuko noma beyofuna usizo umuntu akufanele enze into angayiboni kahle just for the sake ukuthi yena usefuna ukubona umphumela ukuthi uzoba njani ngoba umuntu ingaphakathi lakhe Sohlaza linjalo alimkhohlisi. So if uyizinto ukuthi lento angathi ayihambisani nami musu ukuthi uzuhlala ukuthi ufuna ukulinda umphumela inqaba ichithe semthamo uphuma uhambe. Yeah, okay. Uyaxolisa kabafu. Ayingicilisa kakhulu. Into ebengizama ukuyiveza kubantu ukuthi asingathathi ngathi routine njengoba bothiwa sezulwini. Umuntu nomuntu nendlela yakhe uma ethole umuntu ozomhlola ngokweqiniso ukuthi wena kufanele uyoxolisa kumzali wakho kuphela izinto zakho zizolunga. Okay. No, hiyezwakala. No, siyabonga kakhulu. All right. If you like siya na ungaba ke neyakho if mhlambe unombono ohlukile. Kuhamba thulithi kunengane ezalwa umuntu ola ekhaya but akayenzelanga imfanelo. Kaza ngayihlawule isahlala ekhaya konina isabiza isibongo sakhona. Inini lapho kuthiwa khona ke ngizobika ingane ekhaya. Ikhonto njalo because abantu abaningi uyuza ukuthiwa ubezobika ingane omunye ethi ubezofaka ingane isiphandla. Kumele kube kanjalo Nkomosi. Sohlaza uyabona ukufaka kwengane isiphandla kubalekile lento ngijulile khonto kwayithinta manje kade uqeda ukukhuluma uthi umuntu uyaba umoya ngaphambi kokufika kwengane emhlabeni kuqala kuvume amathongo onke ukuthi kunomphefumulo esiuhambisa kuphi emhlabeni. So lo muntu ngokomoya usuke vele njani ephila. Sure. So uma esefika emhlabeni kufanele kube khona imbuzi. Le mbuzi eyokubikela laba abantu ukuthi lo mphefumulo bekade nouhlengile noma lo muntu kade esawumoya usefikile ke manje emhlabeni uyini uyinyama. Sesicela ke manje nimengame nimbheke nimsingade kuze avikeleke ezilingweni zonke zomhlaba ekhona ebese inhloso yakhe enimlethele emhlabeni bese yafezeka. Nkomosi lo ithini yakhe take lapha.
Sohlaza ngifisa ukuyithatha ngibeke esigabeni le ndaba yokubika ngifuna nje ukuyibeka kulesi sigaba la sekuthiwa khona intombazane isikhulile sekuthiwa yenzelwa umemulo right sinenkinga manje abantu besifazane manje abaningi bazothi nginenkinga mlaba umuntu vele athembisa ukuthi uzocela uzolobola kuphelele endleleni angazi ukudalwa yini inhloso yokuthi umnumzane wekhaya athatha intombazane bese eyenzela umemulo usuke yobikela ithongo ngiyakulento yokubika ukuthi indodakazi yenu la ekhaya isikhulile sesicela niyoyifunela umkhwenyana okuyena yena so ngalesikhathi ithongo lingabikelwa umntwana ephuma eqoma enza yonke ithongo litshela ukuthi umntwana usayidlalela alikwazi ukubamba umkhwanyana kuyena because alikatshelwa ithongo liyathanda ukutshelwa nokubikelwa bese lenza leyo nto that's why uthola abantu abaningi bethi nginenkinga ubesethi uzocela wabaleka akakatshelwa amathongo ukuthi lo use right usefanelekile ukuthi akaphuma yoga balinde nje ireport kuphela. Right. If asenjalo ke then there should be into ecishe ifana naleyo ke ngasohlangothini lokuthi ke umfana la ekhaya ufuna umuntu ozochelwa ngenyongo abe part of this family. Fanele kube khona ke an equivalent of that. Exactly. Iyenziwa lonto. Yenziwa ngayiphi uhlelo? Yeah. Sohlaza uma ususesigabeni sokuthi usukulungela ukuthi uganwe. Yeah. Ukhuluma makuthi khona ubaba noma kukhona umalume ngokwesimo sokuzaleka ekhaya kuthathwa imbuzi uma amandla sekhona bese kuyemsamo uma iyodwa amazimbili zimbili bese kuthiwa sicela ke manje amakhehla afika la ekhaya aganwa nezalukwazi la ekhaya zafike zagana zawubamba umuzi zangathakatha zangawubhidliza zihambe ziyofuna intombi ezofika igane la ekhaya bese iyobamba umuzi uvuthwe. Okay. Hayi ukuthi Sohlaza wena ngoba nakusekukhona uMasibanibani la usuthi uyamshada ngoba naku ukuthi uyamthanda. Now let me say this now. Ke kwenze kumuntu Sohlaza agane noma aganwe umuntu ongesilona ubambo lwakhe. Uthola ukuthi lo muntu mase seshadile useyachitha umshado usuyabhidle. Why is that? It's because lo muntu manje imanxa ethola ini ubambo lwakhe. All right. Evomla. Sohlaza sivumelana naye Nkosi. Okay, yeah, sure, man. All right. Hey, Anonymous, welcome to Gagas. Windaba Anonymous? Hello? Yes, Windaba sekubingelela. Siyaphila baba njani? Hayi siyaphila nathi. No bengeso Anonymous ubona wangwenye idumbe ba. Yes, Mtimanda. Lapha Sohlaza angifuni ukuthi ngumuntu onemoya, angifuni futhi ukuthi ngumuntu owazale njani. Kodwa sure. Ngizocela ukubingelela ubaba nje mhlambe bangilekelele ke izinto ezingihluphayo. Yes, bakulalele mfethu. Okokuqala nje waqinisekisa kumama ongizalayo ukuthi ngazalwa ngembethe. Kodwa into eyenzeka kimi mina ngathi mangitholakala angizange ngitholakala uma eseganeni ngathola nje umama engakashadi. Kodwa ngakhulela kubo kababa sonke lokungazalwa nje ngila ekhaya ngokukhulanga ngahlala khona kubo amalume. Manje ngathi ngenza lento yengubo ngayenza lento yengubo uma engakagani. Ngayithengela mina impahla yokwenza wonke lo msebenzi umnye kuba boyengilekelela ke uzongenzisa lento le. Ngabekela abazali ngenhlanhla babesekhona uShubhoko. Ngawenza ke lo msebenzi. Kodwa kuthe kuhamba ayikho into engayibona impumelelo ngithe sengiza futhi omunye engibambe ekhaya lento yakhe ayizange izilungu ngaungathenza umcimbi ngoba wenza lento wena ungabikiwe kubo ekhaya futhi wenza umama wakhe engaganile. Yes. Manje into esingenzeka la Sohlaza ngiphupha izinto eziningi kakhulu engicabanga ukuthi ngathatha uhlelo lwakho lonke. Kodwa nje ngifuna ukuveza izinto ezintathu nje ezingivelelayo. Lezi insukwanyana nje ngiyaphupha ngibeza ngomswane ngizo yonke lento lemfaka nami esiphandle sokudla. Umuntu ophupha endiza ngumuntu ophupha laba abantu abadumile ngilomuntu ophupha kuningi Sohlaza ngiphupha manje bengicela kwabangelekelele lapho ukuthi good related yini uthi indlela azaleka ngayo nanento eyenziwa uma wakho wamthole ngakashadi mlaba. Siyabonga kakhulu ukuthi angibuyele kule yankulumo kaSiya ngifisa ukuyibonga kakhulu baba Mthiyane. Usiya ukhulume kahle kakhulu. Uyabona izinto eziningi zilahleke ekuhloleni.
Yabona ma uyigeje ekuhloleni kufana nokuthi inkomo impilo yomuntu usuku usuyibulele because ukhuluma into ongesiyona umuntu wayeseqala wayokwenza into ongesiyona. Ukulapha kwanamhlanje akusayi ngokuthi ngiyazi ukuthi mangifuna ukulapha isibhobo fanele ngithathe ibomvu ngithathe umese ngenze njani. Kodwa sekukulalela umoya, ulalela ithunywa ukuthi ithini kuze kusinde umuntu. Ngiqonda ukuthi kumlalelo okhuluma njengamanje. Odabeni lwakhe alisadingi umuntu othi ngiyazi mina ukuthi ingubo ilungiswa kanje. Kodwa sekufuneka umuntu ozolalela umoya ukuze ngabi imbaxambili because kukhomba ukuthi umlaleli unezithunywa ezenezithunywa kukhona abamphakamisayo kubo kwakhe kukhona futhi abamupha inhlahla ekhakonina wakhe. Ingubo iqhamuka ekhakonina wakhe uthola ukuthi izithunywa njengoba bemphandla ngesandleni sokudla ziqhamuka ekhakubo kababa wakhe. Uyabona ukuthi lento isimdonsiswana isidinga manje umuntu ozofike ahlole athi laba baqhamuka kanje laba baqhamuka kanje nansi solution. All right, I'm gonna take ama calls but angikuvalele ngaphandle uma ufuna ukuthumela ama comments kwi Facebook page. We are also streaming it live. Ma uya nje kwi Facebook page yendaba on Gagasi FM, you'll be able to watch and be part of the conversation, and again kwi YouTube uzoyithola as well. Nanga ama comments amanye engizowathatha nje before sithathe nama calls. Kuno Swelihle la othi mina I did not believe ekubikeni but ngiyabona ukuthi kubalekile. Mangabe uzohamba uyabika ucele nethongo elihle likuphekezele. Even kuzokwenziwa umsebenzi uqala ngokuthi kubikwe emsamo ukuze amadlozi eneme and aphinde ahlelele ukuthi umcimbi wakho uhambe ngendlela. Alright, comment kasweleyo. And then bese kuzoba ke umhletshwa. Ngiyahambisana nalebeko omlaba leyo ukuthi kuyenzeka uthi ushisa impepho kungalungi. Kanti kunomuntu owathi ningayishisa impepho. Uthola ukuthi uyishisile then imoya izwana nempepho. Alright, and then bese kuzoba uJwaha ezothi Molo Alex nama guest akhe studio ngicela ukubuza ukuthi uma ngine business kumele yini ngilibike ekhaya yipi procedure kumele ngilandele ukuze lizohamba kahle so ukuze likhule. All right, so interesting questions, comments there as well as some questions as well. We'll respond to this and more as isiqhubeka nohlelo. Gagasi FM. Of course, going to your Facebook page, Gagasi, or your Facebook page Indaba on Gagasi, you will even catch the off-air moments as well. Kwenzeka mawuhleli nabelaphi nenyanga nabantu abaziyo mabe suke bengasekho emoyeni khona izinto abayikhulumayo and singakwazi ukulekelela ukuze be part ye conversation. Bafethu, khona into eshiwo la ngizoqala nje ngomlaleli lo bekade ethi ibusiness liqalile khona into angayenza mhlambe just ukulibooster mhlambe or yithi ngisebenzisa igama lisebenzisile ukulibika. Sohlaza uyabona ukubika into kubantu abadala lokho ave kubalekile ngoba ngesikhathi into uyibe kodwa ke content into umlaba ngiyayithanda kakhulu. Thola ukuthi ubani lo muntu okuyena okwenzela into ukuze ungezubika kumuntu oronge bese yashayisa lona. Uyabo? So now ngesikhathi yena ecabanga nebusiness kukhona lo spiritual osuke sengene ngomqondo amkhonzi yomuntu yenze lento. Now mase seyenzile sekufanele manje yena ahambe si feedback ukuthi sengiliqalele ibusiness ngiyalicela ibhizinisi liphakame ngicela ke ningivikele. Most of black businesses Sohlaza emalokishini nakuphi uyazi into abulalayo. Uma ngingaqala ibusiness mina manje ngidayise kuzoba khona umuntu useyaqala ukhanda imali ukuthi ngimshavaleke. So manje uyadinga protection from ithongo likwazi likuvikele empini esuke spiritual. Okay, ngizothatha Khanyisani Ngcobo Marisburg ukwendaba sobona Khanyisani. Sohlaza. Khamba kahle. Ngicela ukuphuma nje eredweni la manje. All right, sure. Ngesikhathi Khanyisani esizama ukuthola isport is right just ukusihlonipha ngizodlela ngithathe uSithembiso Ngcobo now. Sabona Sithe? Yebo, sabona njani? Siphilile kunjani kwena? Ngiyaphila but Alex. Sure sis. Mina nginenkinga yokuthi ingane yazalelwa ekhaya buka mama. Mangazalelwa buka mama ngahlala nje kuboba mhlawumbe 2 years noma 3 years. Ngabe sengibuyela buka mama. Manje nginenkinga ukuthi ugogo wami lo wakababa usashona naye nowakamama. Inento ukuthi kuthiwa bayangibanga manje kumele edlozini angazi ngenze lezi zinto ngiyalahleka nje. Okay, Mlaba? Siyabonga kakhulu njengoba ekuvezile Sohlaza ukuthi ungumntwana wasekhaya komama. Njengoba umntwana wasekhaya komama uma
ake ngiqale ngalendlela yokuthi kukhona abantu othola ukuthi bayimlanjwana umlanjwana umntwana ozalelwe ekhaya konina yes uma lo mntwana kwenzeka iphutha lokuthi agcina yokhula kubo kayise baningi angibabona sebebuyele emumva bethi izinto zami isikhathi ngikhula kwababa ayilunganga ngase ngibuyela ekhaya komama number 1 ngaphambi kokuthi ubuyele phela ekhaya komama libonge lelithongo ebelikhulisa lela sekhaya kubo kababa bese ke ubuyela lapha kini usubuyiselwa ngembuzi ukuthi cha sengibuyile kwakuyiphuthu ukuthi ngibe lapha ya kungenziwe okuthize nokuthize so umntwana njengoba engumlanjwana kuyadingeka phela ukuthi kube nembuzi azobika ngayo aphandle esandleni sonxele ukuthi ungumntwana wala ekhaya uma sekubikwa Sohlaza nina bakwabani nansi ingane ezalwa indodakazi yala ekhaya yayizala kwabani abakwabani abangawenza u1 no2 no3 ngakho nina bala ekhaya lo mntwana ungowenu mbhekeni nimhlenge nimupha amandla aqhubeke nempilo kusuke kuyinto enjengaleyo nje Sohlaza alright kezwakala le mpendulo leshumi lapha yebo ngiyabonga alright siyabonga call us now ku 0861 596 596 this is Gagasi indaba namhlanje sikhuluma ngendaba yokubika izinto ukubika umuntu ukuyibika wena ukubika umntwana ukucela inhlanhla and all that jazz sengibuyela kwena ke Khayisani ninjani Sohlaza sharp Khayisani ngibelele nabahambeli bakho bestudio cha ngikhambe kunezinto ezothiwa ezo-train oqala ubaba wakho engakaqedi ukuthi yonke into odaka kacaci then usufuna ukuthatha and then uzohamba uyobika emsamo womalume right and then uma ke usuqedile yonke into manje nakho ubaba kuseyacaca sekufanele manje ubike uphike manje umshado wena ufanele uqale ubika komalume before uye isibongo sababa wakho noma wenze njani okunye vuna umphelo lonke umuntu wayeshadile mase buya wahlukumeza emshadweni wabuya weze ekhaya uma sefika ekhaya fanele beke kanjani ngoba ngithi simbikile ephuma ukuthi nangu usibani bani usiyaphuma emzini kwakamthiyana uma sebu enze njani ngoba usehlala khona kodwa ngicabanga ukuthi fanele beke wenze njani khona yini fanele isetshenziswe khona yezwakala mfethu kodwa mapholo ungasebenzisa isibonelo esinjena mfethu usebenzise ngami sure all right asiqale ke ngale yokuqala ngiyacanthi uma uyingane yomfana into sensitive kakhulu yeah and then bese umlaba ke uzothatha ke leyesibili yokuthi makumuntu wesifazane ubekhuluma la ngendaba yokuthi ngesikhathi babe ngithola bese insizwa nje esagudla but sinamathelene naye ngifuna ukwenza zonke izinto kuqalwa kanjani uyabona Sohlaza uma etholakale kungakacacwa sekufanele manje sibuze ukuthi yena ngesikhathi ke ekhula ukhulele kuphi ubese emsamo okade umungamele owakababa yini noma wakamalungu ube komalume yes so if ena ukuthi nobe komalume uma ke qala yena sefuna ukwenza izinto zakhe vele wenza kahle ngoba uwenzela kuphi komalume akaganwe yena ekuphi ekomalume sokuthi uma ubaba esecacile noma wakhe yes ebese kuyimanxa yena esekhishwa kanye esiyakuphi kubo usethi mase fika kubo sekuyathulwa ke kubo ukuthi ke usibani uzalwa ubani la ekhaya ekomalume wakhe uganiwe ekhona now bese kwenziwe ke into yokuthi lamathonga kubo nawa komalume wakhe ahlangane angawubangi umuzi awuvusayo ukuthi amandla ethu lawa all right no iyazwakala and then unkomoseke lo umlondi Magubane and then bese ngiza kuwena ke emkhulumi laba kule question leyo ukuthi intombazane mangabe iphuma iyogana ebikade kubikiwe ukuthi useyahamba uyemzini makungahambanga kahle emzini ebese ebuyela kuboke ikhona into kumele ukuthi yenziwe ke just ukumbuyisela welcome back sekuyimkhuba Sohlaza akukho okuhambisana nosiko sekumkhuba uma sizokhuluma kahle sikhuluma ngosiko nangesinto into ekuthiwa i-divorce ayikho so asikwazi ukuthi that's why umuntu uma ekhishwa kuze kuthiwa ukhishwa ngebhokisi beze bemtshela intombazane bathi nesitsha sakho nani yakho ayisekho la ekhaya so abanye ke bagcina sebenza into ngesiye kunabantu abanamacala abangekho ndawo Sohlaza abangangenile ethongweni obaba abadle inkomo ngomuntu oseshade ngokwesintu ngokwakwaZulu akalotshola umuntu eshadile
kunomuntu engizwe kuthi useyoshada futhi ulotsholwe kuphi ngalesikhathi sephuma lo muntu sekuthiwa kulethwa inkomo bathi mase beshisa impepho la emsamo bathi baletha inkomo zikabani ubani obikwayo ngoba lo muntu wakhishwa la ekhaya so lo muntu lo angazi ukuthi ngiyanizwa bafethu nivumelana ngokuthi ukuthi esintwini i-divorce ayikho khona example ayisebenzisile uKhanyisani uthe ulosisi ukwi-abusive relationship right uzohlala ngoba nakho ethi isizulu i-divorce uyoze afa phuma umphefumulo khona so there must be something isizulu asikwazi ukuthi singaqinisa umthetho kanjalo there must be into yesintu yokuthi i-relief uzoyithola kanjani lo muntu Sohlaza isintu leso sekukhona phela kwamanje ukuthi sesiphila kuyinkululeko yabona so uma usulandela asilande ngokuthi nanga umuntu wesifazane uma kuthiwa usonile la angithi isintu sithi awumxoshi kukhona amadoda nje mhlamba anamacala ukuthi axosha amakhosikazi angithi unkosikazi ongena la ekhaya akuyena wakho kodwa ungowamathongo ala ekhaya so uma lo nkosikazi esenza ukuganga wawusumxoxo usunecala ethongweni akaxoxa unkosikazi kodwa wakhelwa lapha ngaphandle so kanjalo ke uma unkosikazi esenokuhlukumezeka okuthize akakwazi ukubuyela kubo ngamane kube nenxiwe elithize elimaya abekelwa kulo ebekoba umuntu onamandla okumbeka uye lo yena lo omhluphayo ubaba kwakhe ngoba usengwala ekhaya othi ngiqede futhi kancane ima ngephethe umuntu angafike afuna ukubulala umuntu abaleke lo ukuyothola iprotection eceleni sizomlapha umfowethu bese kuthiwa futhi yena lo omxoxa Sohlaza sisho ngoba akayi lapha asikwazi ukumbuyisela ekhaya kubo Lazarus wakhona okungenani mayeyibalekela yena engenza ngendlela ethize bemntshontshela abafowabo ukuthi useyobe kwinxiwa njoba simasibuka kakhulu manje sesibuka sithola ukuthi ubaba usethu usubuyile ngane yami ngizokhipha inxiwa la ngaphandle yakhala ngaphandle leso sibonga kushintsha kula agane khona exactly yabona imancaneko ingathi ufuna ukushaya ibite lana unqopho sho Khanyisani cha ngithi mina okay uma zothe ubamleleli ubana umkhulu lo mlapha ethi ubeke inxiba lo sibongo akasekho phela lo sibongo sengiphumile nje wayefana ngikhube nesibongo ngasebenzile na impendulo inyongo ayiwasheka awuphumi kuleso sibongo angenza isibonelo Sohlaza kunabantu besifazane abahlukene nabantu babo bahamba bayo let's say uganile la kwaZulu Natal wayoyihlalela ngizothi neshende eGoli uma lo muntu efele eGoli kuzodingeka umkhwenyana wakhe ashade naye ukuthi abuye azothatha lelo thambo azofihlwa la ekhaya la aganela khona ngoba umuntu uma namfihlela la ngaganelanga khona utwayi nina niyolithola nini nimthathe nomngcwabela kwenye indawo naye into engifuna uku-education ngozacaciseleka mhlambe in a simpler manner yes in brief okay yabona uma umakoti esemzini eganile bese kube khona indlala uyabuya ekubo ayozavuna ukudla bese kuyadliwa emzini so uma kukhona usizi nalento ayichaza ukuthi ke emzini akasasihleli kahle vele kufanele abuyele kuphi kubo ebese la ekhaya bese kuyakhulunywa umndeni ukuthi ngalamalobola sibanibani ukuze sihlenge impilo yakhe sicela ukumkhipha simbeke lapha ebese ehlala khona lo amuzi lo aya uzoba umuzi esimphembela wona ukuthi aphile kanye nezingane zakhe ngoba la ekhaya samkhipha yacaca indaba on Gagasi ngizothatha nama VNs iVN ithi 078 934 2827 uyizwa kanjani le do you think ukuthi kusey patriarchy dominating isiko aliguquki yini lihambe nesikhathi noma li rigid like that your views sikhuluma la ngendaba yokubikwa kwezinto nokubikwa kwabantu nokubikwa kwezinto emsamo sesongena nakuyona leyo ukubikwa kweproperty ukubikwa kwemoto and nakho konke lokho my guest is umlondi Magubane kanye nofakazi Mlaba abama experts esintu Yele indaba on Gagasi right ngizothatha uPrince okagina calling us from Hammersdale sawona makadlela Sanibona baba njani Siyaphila kunjani kwena Siyaphila baba ngicela ukucisha nje radio la Sure Siyaphila baba Yes siyaphila this is Gagasi Yebo ngibonga kakhulu ukungena nje Gagasini Mr Mthiyani kakhulukazi ke nabafowethu labo onawo la ku Mr Mlaba no Mr Magubane sibonga kakhulu iplatform enisinikeza yona nolwazi nje enisinikeza lona siyabantu abampisholo Athefethu siyabonga yebo ngithintwa isihloko enikhuluma ngaso andithintwa kakhulu mina ngivele ngabathiwa trust
kahle la angizoba mude ekhaya ke kubo komama mina ngizalelwe komalume yes ngibiza nje ugina nje ikomalume manje ke la abazali chithi kusukela kwizalukazi kuze kube thina amasiko ekhaya abe abantu nje abangaweni sekuze kungena ke thina ke manje ke esinathi sithi abantu abadala phela manje ngoba seside youth enengane sesibantu abadala ngaze ke ngathola sengiganwa ngesibongo sakho malume yes kuyahamba ke Mthiyane manje ke sinomakoti wakwami ke uMagcaba sesiyayibuza ukuthi konke singenza kanjani ukuthi sifake ingane amabhengela engithi mina kuyena makoti inkinga yakho na kwami mina ngizange ngilifake ibhengela nje angizange ngibiye kusho komalume kusho kwababa wami imbalangazi ngibike angazi noma ngobe sengishayisa yini lezi zami ingane engiyizele manje okay yena ngokwakubo akafakwa ngasiphandla ngithi usho njalo mashipa usho njalo yes uthi uyobuyona yini so now yena abazali bakhe bashadile yini bashadile no ukholelwa umlanjwana okay so iqondile mangabe njalo sekufanele yena aqale ngaye azibike kubantu abadala ngeyakhe ini imbuzi usengadlulisa ke mhlambe usuku bese ngolilandelayo usuku usengazibika ke nengane ngeyakhe imbuzi nawo sekufanele sithole ukuthi why kade abantu abangaphambili bengayishisa impepho ukuze na engahambi to the same mistake ashisa impepho bese konakala izinto ngoba sohlaza kunabantu engafanele babezwe impepheni nje at all okay so kushuthi kumele establish ukuthi ukungashiswa kwempepho isiko lakhona ukuze engenzi okungaziwa right uzokuthola kuphi lokho uzokuthola ngokuhlola sohlaza impela kaphuma yoyibheka sesike sibone uma ngcwatshwa kweminye imizi sengathi usiko ukuphosa inhlabathi kunemndeni ethi thina sisaphosa inhlabathi ingani ngoba kunento asebeyibonile kulokhu kufa abantu belandelana akangagijima yofaka isiphandla kanti kukhona into eyayimiselwa isiphandla akayihlole eqala umuntu ozobona and then ngifuna ukuyiveza sohlaza uma uyohlola bika kini ukuthi ngiyaphuma ngiyohlola ukuthi yini indaba yesiphandla kanje ukuze uzoyithola pha uma uzohamba nje ungabikile uzofika uhlangane nembibizana utshelwe ngemdli utshele ngezilwane ubulungisa into uqeda imali ithi nya all right I hope yaphenduleka bafo all right ngiyadlula from Ugina ngiyakomunye Ugina still no in Hammersdale nginentuthuko Dlamini now sabona intuthuko okay ngizoyilungisa just now you're listening to indaba eGagasini indaba yokubika izinto izini ebikwayo izini ezingabikwa as well Pamela Kamashu sawubona hello but Alex njani siyaphila njani wena ngiyaphila nami sure mina ngicela ukubuza mayelana nale ndaba yokubika lana nginenkinga yengane kahle like una AIDS kodwa nje umuntu ohleze ehlaseleka noma ngabe yini eyenzeka hlezi nje kuzophuma igama lakhe so once sake sayasamuka komunye mama omthandazi wathi uyingane entante esithubeni ayibikiwe kubo kwamawala ayibikiwe kuyo baba so if mina ngithathela amanyathelo ngiyombika yini mhlambe engenzeka engayenza noma yeyiphi into emele ngiyenze okay so vele njoba ehlala nawe umtholele ekhaya and uyingane yakamalume all right so yena ngayenza uma ngoba kuthiwa ingane kushutheni usebenzisa igama ingane ayibelong indawo inyama nambana nakubantu yes nje yonke into eyenzekayo even esikoleni like he's only 8 years kodwa nje izinto ezenzekayo ungakuthiwa fonela nangu usujaha ingane iyashaya ngapha nangapha okay yabona ke lento sohlaza ayithinta ayijulile ngicela ukuthi ngimtshele ukuthi yini ekufanele ayenze bese futhi nembangela ngiveza right so kufanele nakube khona imbuzi yokugeza umuzi kuqala ukuthi utholela umntwana ekhaya njani engashadile bese ngembuzi yesibili ethatha imbuzi bese kufaka ingane isiphandla komalume bese yabika ukuthi amathonga wezani awayisingathi now lento ayishoyo enzeke enganeni ikabilike uzothi umuntu uthini inkomosa kenze komunye umuntu abuye kwesibili emhlabeni ahambe aphinde abuye bese ebonakala ngalezi impawu ezikulomntwana sekufanele kube khona usiko olenziwayo kuyena lo muntu ukuze lo mphefumulo omdala
uhlanjululwe kabusha ukuze ungezuba nesicwacwa njengoba uyiveza nje. Okwesibili kuyenzeka futhi ingane mangabe izalwe mhlawumbe yembethe noma igaxile noma kukhona igobongo elidingakalayo, ingane besibe nesidina kubantu ekufuna manje yenzelwe bese kuhlanjululwa lo muntu okuyena owembethe ingane ngokungcola. Alright, nokulungile uzothatha nje ama numbers mangabe bephetha bekumakubane lo ukhona nomlaba mase bephetha uzothatha ama numbers. Alright, ngiyabonga. Siyabonga. Indaba onekakasi. Alright, bafethe sekhuluma ngandaba yokubika le. Umuzi uyabikwa, imoto iyabikwa, ngithenga umshini wokusebenza uyabikwa njalo because ngena khuluma ngandaba yebusiness earlier, so like izinto enjengalezo ziyabikwa. Sohlaza ngiyabonga bengifisa impela ukuthi sifike ngoba kunabantu abasemafletini, kunabantu abadlala kuma suburbs bahleli nje endaweni zesilungu, and umbuzo uzothi sizokwenza njani. La sihlala khona imbuzi ayihlatshwa, la sihlala khona inkukhu ayihlatshwa. Ngokomthetho imizi efana naleyo ubika lapha ekhaya uthi nina bakwabani ngandise izitsha, ngiyacela mhlawumbe uphume nesibani, ngiyacela ukuthi niyobona la engihlala khona. Usungafikeke uyishise lezi ibani bese wenza nje ilati lokudla okuthize, uthenge lokho kudla kwesintu kanjalo ngendlela oyobe ululeke ngakhona. Kodwa musa ukuthatha abantu abadala uthi usuhamba nabo wena uyobaphahla efletini ngoba kusasa iflet wena uzophuma kulona. And uthola ukuthi abantu abaningi bayazi ukuthi izindlu zabo amabond, bakokha amabond. Usazohluleka lo muntu ukhokha ibond kodwa usehambe ngenxa yokudinelwana nokuthi akazwani nodade wabekhaya bese ethi ngilanda umama ngilanda ubaba ngimusa efletini ngimusa kuphi endlini yami. So izinto ezifana nalezo ngiyafisa ukuthi izibheke musa ukubika ngokuthi ubika ngokuphelela ukuthi umuzi wami lo nanti ekhaya, kodwa thani ngandisa izitsha noma ngihleli nabantwana ngokomsebenzi la ngicela ukuthi nami ningihlenge ningibheke. Alright, so uzokwenza lokho ekhaya kini la ozalwa khona la ukhule khona, and then musuphuma ke usuphuma usuphethe lezo bani usiyolenza phambili. Kodwa uma unomuzi wesintu ngaphambi kokuthi wakhe lo muzi, thola phela kumuntu okuyena ophethe impepho la ekhaya njengomnumzane wekhaya, baba ngiyacela kunabantu ongafanele ukuthi bephume ekhaya, kunabantu okufanele bephume ekhaya. So uma ke wena usuphume ekhaya, khuluma phela nobaba nivumelane, ubaba bese yaphume ehambe yokubikela lo muzi wakho. Alright, imoto yes ibikwa kanjani imoto? Iyabikwa first. Ngiyafisa ukuthi Sohlaza masikhuluma ngale monto ngoba iyona ethanda ukujula. Kunabantu abaphansi Sohlaza emhlabathini ngesizathu sokuthi bathenga imonto bahambe bayohlaba bagaya utshwala bathela imonto ngeinsipho, abekho Sohlaza. Imonto ingozi Sohlaza ngalendlela eyisimangaliso. Ngizothi mina kungcono umuntu aqala yobheka ukuthi kuhle yini ngibike imonto noma ngayibiki. Khumbula ukuthi uma usuyibikile imonto usuhamba nayo namathongo. Kunabantu labahlulwa kuyibamba abenza uganga eyimontweni zona lezi abayihamba. Likuphi manje leli thongo wawulibikela masuwenza lo dodo wenza lapha phakathi emontweni? Number 2, kule monto le uzohamba uyokwenza ezinye izinto eziphambene nethongo. Likuphi ithongo? Liyaqala ithongo liginqa nemonto. Awusazenza izinto okufanele ngabe uyazenza, mhlambe wathembisa umsebenzi wangawenza untanta ngale monto, lizokwenzani ithongo? Lizoginqa le monto. So hlola ubukisise bese wenza izinto ngokuqaphela, because isinabantu abaningi abaphansi emhlabathini bathi mabeqeda nje ukwenza umsebenzi bebika imoto bahambe emhlabeni. Right, indaba onkakasi yini ebikwayo yini engabikho. Right, yaqhubeka iconversation indaba yesinto onkakasi Wednesday at 7. Ngibingelele Alex. Siyavuma. Khuluma nofana futhi emolweni. Ngicela ukubuza ukuthi mhlawumbe mawukuthi ingane mhlawumbe awukayikhokheli mhlawumbe njengokuthi uzoyithatha ukuthi ibuyele ngakuwena umuntu wesilisa mhlawumbe nje uyithenga, lokho akudalela inkinga mhlawumbe mawungakakwenzi lesi mhlawumbe awusebenzi, mhlawumbe lokho akuba ingcindezi mhlawumbe empilweni yakho, mhlawumbe into enganjalo, nanokuthi mhlawumbe ke mhlawumbe affecteki yini. Okay, no yezwakala mfethu, yezwakala. Ngilela msakazi nabalihambeli bakho lapha emsakazweni. Ngicela ukuba anonymous. Ngicela ukubuza nje kasi noma ngiyaphuma nesihlokweni ukuthi ngizonithinta indaba yempepho. Ngicela ukubuza ukuthi uma ekhaya abazali bengasekho, sekuphela nje bonke abantu ekhaya, sekusele mhlambe umalume oyedwa,
lo maluko umbona ukuthi unemali uyena nje usephethe ikhaya nonke unibukela phansi uthi uyadelela nje uyanixosha namadodakazi nezingane zenu uma ufuna ukwenzelwa into ngoba vele usuke egabise ngokuthi uyena uzoshisa impepho uma enixosha thola ukuthi seninemizi yenu esimene senjengaleso uma nifuna ukushisela impepho ngenze njani uyintombazane because uyabona ukuthi vele ulele ephuzwini lokuthi vele lokho akwenzayo vele nidependele yena. Okay, no yezwakala and le nto uyayithola kuma families amaningi. Alright, asihlukanisela ke phakathi. Asiqale ngale la mfana futhi and then uzoyithatha unkomose and then bese kuzothi ke umlaba athathe le ethinta ke le kusisi nempepho. Alright, ingane akanawo amandla ukuthi ayihlenge. Le nto izomvimba yini ekutheni izinto zakhe zime ubabwayo? Not necessarily ukuthi zingamvimba ukuthi into zakhe zihambe ziphambili, but what he can do ukuthi if amandla engenawo akahamba ekubanikazi bekhaya afika azibika zendlala ekubona ukuthi ngenza icala endaweni ethize kodwa manje angisebenzi sengiyafisa ukulungisa nokuhlenga umntwana ngicela ke manje ningipha amandla ukuze ngigqibele lihlazo bese sibone ukuthi mekhuluma nabantu bakuba bayakwazi bemuzwe bemenzele into ayidingayo. Okay, uyezwakala Makubane uphendulekile mfana futhi and then usisi lo umalume uyasincikisela unemali unayo yonke into but wazi kahle ukuthi usibambe ngokuthi vele uyena ukhuluma emsamo. Zikhona ezinye indlela zokuphahla ngaphandle kokuthi ushise impepho. So uma ubona ukuthi umalume ngoba kukhomba ukuthi noma ebancikisela but unemfihlo yakhe kunokuganga okuthize anakho awukwazi ukuthi izingane zodade wenu ungakwazi ukuthi uyilungisele izinto uma umalume ngokweqiniso andwenza izinto ngeqiniso. So la abaphume bengaphandle behambe beyokhuluma nethongo abike ngamakhandlela lokho afuna ukukhuluma usho ukuthi ngiyafisa ukwenza ukuthi nokuthi kodwa anginayo access yokuya kulo wamsamo ngicela kube yinina eniya kulo wamuntu niyokhuluma naye. Elokugcina Sohlaza kule nkulumo kaNkomosi ngiyafisa njengoba umfowethu ethu uyafisa ukuhlenga izinsizwe eziningi namabhadi endizinto ayilongi hlawulana izingane ungayihlawuli nje ingane amandla akhona ususebenza kuyibhadi ethongweni kuyisinyama kuyakwenza ukuthi ulobola umfazi sekufanele ushade ahambe umfazi nezinkomo zonke hlawulana izingane lungisana indaba yezingane. All right. On that note, yokwakha isizwe, we've come to the end of the conversation here namhlanje. Thank you for watching and uzobona lama video kwi Facebook page Indaba with Alex. Thank you for watching. Nama comments siwatholile. Otherwise na kwi YouTube channel yekakasi khona le video. But ke i-app ayilidli ngisho data izokunikeza i-podcast. Sibonga kakhulu. Bekade sino umthandazi uMakubane. Utholakala kanjani Nkomosi? Sohlaza uNkomosi utholakala eClermont ngolwesine nangesonto inombolo zimbili okuqala ethi 061 921 9881 esibili ethi 079 4280 Sibonga kakhulu umthandazi sasesintu umlondi Makubane. Sibonga kakhulu Nkomosi. Sohlaza. And then bese kuzoba ke umkhulumi laba eSandro House eThekwini ngolesine nangolesihlanu inombolo 076 492 111 076 492 111 yesibili 063 702 1026 uNkulunkulu angcine. Akube njalo. Sibonga kakhulu. Thanks kwena mlaleli. Alama topic aqhamuka kuwena please email me uthi yini ofisa sikhulume ngayo because my experiences at our fun. My email address is indaba@gagasi995.co.za indaba@gagasi995.co.za ngolesithathu 7 to 8 Indaba Yesintu. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.